Emakhosini siyabingelela obingelelayo i-1011 international. Bingelela nje wonke umuntu, ngicela ukuthi le video uyilike, ushare nje wonke umuntu okhona la kulo social media noma no TikTok. Umunye tshela omunye, umunye share lo munye. Bantwana basekhaya, angeke ngibe mude kakhulu, ngizoba mncane. Okokuqala nje ngizocala ngodaba lika Skhotheni, insizwa kaDlamini, wakithi ke lo muntu ngoba sishare isibongo. Ngicela ukusho lokhu ke, belaphi izingoma bathandaza, ayisiyinhle lento eyenzeka ka TikTok, ayisiyinhle lento eyenzeka ka TikTok, ngoba manje udaba oluthinta uSkhotheni selithinta nabantu ekungafanele befakwe edabeni lika Skhotheni. Kungani belaphi noma zangoma nenza lento eniyenzayo ebuhlungu kangaka? Kungani zangoma nibukisa ngabanye abantu ekungafanele bephile phezulu kwesimo salenkulumo ekanje? Kungani nihlukumeza ugobela kaSkhotheni uNkanyamba? uNkanyamba wenzile umsebenzi wakhe, umthwasisile uSkhotheni, yaphila impanda yakhe, yasebenza impanda yakhe, waduma uSkhotheni. Kungasiyena kuphela kuNkanyamba umuntu abathwasisile bedumile, abanye bayasebenza, okukhombisa ukuthi impanda yakhe iyaphila. Kungani ke manje nizothuka ugogo uNkanyamba ngempanda yakhe noSkhotheni? Ngoba phela uSkhotheni uyithathele isinqumo sakhe, akazange waya kuNkanyamba wathi gogo Nkanyamba sengithatha isinqumo esithi mina ngiyabiyeka ubungoma. Okwesibili, wenze ishow lapha kuMojalafu. iMojalafu kuyashuthwa, into enziwayo lapha ku social media ukuthi funeka ukuthi wena umuntu ohlele ekhaya kuthengwe into ozokwazi ukuthi uyibuke, uenjoy, eba nento okuthiwa interest kulento esukuyibuka. uSkhotheni uthi wenza ukuthi uconywa noma ufuna isithembu samadoda. Ayikho le nto leya, kwaku-actwa lapha ukuze wena osekhaya ishow ibe mnandi, ibukelekeke, idayiseke. Kwakunga-actwa ukuthi uSkhotheni wayezoba namadoda amabili. Nasemandulo yayingeke yenzeke leyo nto leyo, kodwa ngoba kwakudayiswa ini ukuthi viewers, kuphakame viewers, because when you go to TV kunemali ayitholayo noma kunomuntu imali osuke uyithola. Why nizothuka uSkhotheni nithuka uNkanyamba? Ugogo sekhulile, emdala kangaka, uyasigulela lo gogo, usekhulile. Why nifaka uNkanyamba? Why uNkanyamba nimfaka udabeni lika Skhotheni? Why nithuka uNkanyamba niphinde nithuke nabantwana babo? Ngiphinde ngibuye futhi ngize la emathwaseni kaSkhotheni. Uwathwasisile amathwasa kaSkhotheni, amanye ayasebenza. Uma senithuka uSkhotheni niphinde niyothukisa umama kaSkhotheni, usizo nizothola kuphi? Ngoba imfihlo noma imfihlo yempanda yaSkhotheni ikuNkanyamba. Ugogo uNkanyamba wazi imfihlo yempanda kaSkhotheni, uyena owazi ukuthi mase sekunje kuyokwenziwani. Uyothi masuqala uthola ukuthi unenkinga, kuthiwa buyela kugobela wakho, uyobuyela kumupho ugobela, ube wena ubudelela ugobela wakho, waphinde wathukiswa futhi nobaba kagobela wakho. Belaphi zangoma? Why ningathobeli amaziko enikhule kuwona? Why ningathobeli la enikhule khona, noma la nina niphothule khona, la nihamba khona, noma la nalungisela khona imoya, nithobela umthetho wakhona, nilungisele lokho kulungisela? Why ningene emazikweni wabanye abantu? Kungani? Bayigulela ugogo uNkanyamba, uyagula lo mdala esekhulile.
ekufune ngabe bayakhuza ekuyibona ababhizi la ka TikTok abakhuzi, ekuyibona futhi ngabe bayayikhuza lento abakhuzi bathule. Kungani nenza kanje? Kungani nenza kanje? Kungani? Why nibukisa ngomunye umuntu? uSikhotheni akashongo ukuthi kuNkanyamba ngibaba sengiyayeka mina ubungoma angisafuni kwasha kwaqina. uSikhotheni kunabantu bebambona bevuka baye kuye beyothwasa. Namhlanje bani bayasebenza bayaphilisa abanye abantu. Ningafaki uNkanyamba kulo daba lukaSikhotheni, ningathuki uNkanyamba kulo daba lukaSikhotheni. Lo gogo uyayiphilisa abantu, uyabaphilisa, impande yakhe iyaphila, bayathwasa abanye abantu, bayasebenza futhi nabanye abantu abathwase kuyo. Into eyenzeka ka TikTok ibhlungu ngokubuyisa umuntu omdala esekhulile. Ngiyathokoza. Amen.